Kuyaphulwa kwami ngihleli ngaphakathi. Kuyaphulwa kwi-bedroom yami ngihleli ngaphakathi. Iziqhwaga zaseGoli ezinemali kuyaphulwa kwami. Ha. Ziboneleni, bukani. I'm not making this up. You can't make something like this up. Kuyaphulwa kwami ngihleli ngaphakathi. Isiqhwaga esikhulu esinemali sithenga nombani ukuthi kwenzakale the way afuna ngakhona. Bukani njengoba nibona nje ngilale kunjena. I-safety yami yabantu abami is compromised. I lay awake ngizibuza ukuthi kungenzakalani ebusuku, because anyone can just step into my room enze the way afuna ngakhona. Ngidinga usizo Mzansi, ngidinga usizo lwenu nombani ongasiza ngosizo lomthetho. Namanje i-supply yethu electricity has been cut off by this guy. Asikhona ukurecharge asebenzisa i-prepaid. We need to be connected to the outside world. Ama-resources nje awekho, usizo lomthetho siyalidinga. Sidinga ukudla, I'm a single mom, ngibamba abantwana ngamazinyo. Kunzima, angizophuma kuleli room ngoba into azami kuyenza constructive eviction angizukumvumela. Mela enkantolo alandela iprocess yakhona, nami ngithola ichance yokuzikhulumela nenkantolo ngichaze udaba lwami nalelo. Ngiyanicela Mzansi, ngicela ningisize. Uhulumeni, ama-political parties wonke noma ngabe ubani, ama-individual noma ngabe ubani ongasiza, ngicela nisize nabantwana. Kunzima. Sengile artist ke elingasaqasheki, angazi ukuthi why ngingawathola amagigi, bayaza bayiphethe industry ukuthi why angina income. Kunzima, noma ngithi ngiyazama ukuhlanganisa angazi akuhlanganiseki. uThevin wangena lana bakhipha into zami, all my beads and all the materials engisebenzisayo to make jewelry nama crafts za end up zisedustbinini yet pick it up. Ngabona kamuva ukuthi lezi zinto zami zonke zilahliwe. Bafowethu kuningi. Hello everyone, welcome back to Sunday Live Show, and thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with Mzansi Celebrity Stories, and namhlanje sikhuluma ngestory esingekho mnandi bakithi esicirculator la ezinkundleni ke ezokuxhumana. Inkakha ke yomlingisi yakumabona kude ke umama ke uGcina Mkhize owaziwa ngojolo laphana ke kwisibaya ukhala ke ngobuhobholo bomnikazi wendlu obhodloze indlu behlezi ke ngaphakathi nezingane. Lo mlingisi ke uposti video yakhe lapho ke kuvela khona amadoda ephethe izando eshaya udongo ekhipha ke amawindi emzini behlezi ngaphakathi. Bememeza kule video ke njobe nimuzwa ekhaya ethi kuyabhidliza kwakhe ehlezi ngaphakathi iziqhwaga zaseGoli ezinemali. Wathi ke abantu abayibonele ke isiqhwaga esikhulu esinemali sithenga noma ubani ukuze ke kwenzeke ngalendlela esifuna ngayo. Ugcina uthewula lendlini kukhishwa amawindi ukuphepha kwakhe nabantwana kusengcupheni kulomuzi. Wathi ke waqala ukuhlala kulomuzi ngo-2015. Uthi ke ulale eyibuza ukuthi ke kungenzekani ebusuku noma ngubani ongangena egumbini lakhe enze into ke ayithandayo. Uthi udinga usizo lwenomzansi noma ubani ongakwazi ukumsiza ngosizo ke lwezomthetho. Uthe nogesi ubanqawulele wona yena ke lomlisa ke obhidlizayo bakwazi nokushaya amafoni, badinga nokudla. Eqhubeka kutheke ngeke aphume kuleli yagumbi acuphe kulo ngoba ke udinga lo wesilisa ukuthi ke aye enkantolo alandele inqubo okuyiyo khona ke naye ezokwazi ukuthi ke achaze ke uhlangothi lwakhe. Umama uGcina Mkhize ke sekunesikhathi ke singamboni la kumabona kude wethu. Uthi ke akasaqashwa, akazi ukuthi kungani akasawuthola umsebenzi, so nje impilo yakhe ke inzima kakhulu. Bani babuza ke la enkundleni zokuxhumana ukuthi ke le ndoda ke kuthiwa ke ibhidliza umuzi wakhe ihlanganaphi, umuzi ungokabani, umuzi ungokamama uGcina noma umuzi ungowendoda. Umama uGcina uqashile noma ke umuzi wakhe loyana cha allegedly guys kuthiwa ke umuzi kamama uGcina Mkhize
waze wadayiswa kwi-auction ngenxa ukuthi ke wayehluleka ke ukukhokhela umuzi wakhe. Ibhenki lase liyawudayisa ke indoda ke esomabhizinisi ke eGoli yasiyawuthenga ke lo muzi ngemali engango 700,000 rand. Yasiphinde ikhokha futhi nama additional cost angango 200,000 rand. Inezincwadi ngokusemthethweni ezishoyo ukuthi umuzi ungowayo le ndoda. So ingenza noma yini ngoba umuzi ke ungowayo. Inkinga ke umama ugcina uthi yena akazi ukuthi mangasethiwa ke uyaphuma kuloya muzi uyophuma ke abheke kuphi. Yikho ecela kuna Mzansi ukuthi ke ongaba nosizo lwezomthetho akangelele bakithi bamsize ngaba ngamsiza ngakho. Angazi ukuthi uthini wakho umbono, but ke ya isona guys story sibhlungu kakhulu ke lesi ukuthi ke umuntu esimaziye simbiza nge-celebrity lethu bese ke ebese simweni esinzima kangaka. Engazi silaba baqasha bakithi ke bangamqasha ukuze ke akwazi ukulungisa ke inkinga zasemzini wakhe abhekene nazo. That brings us to the end of this video. Do leave your comment below and share your opinion. Bye.